ukuphatha ushukela osegazini igunya lokuqala ku-COVID-19. Uma uphila nesifo sikashukela, usesimweni esilula kakhulu sokulimala maqondana nezifo kanye nasekuthelelekeni okufana ne-COVID-19. Njengawo wonke umuntu, wena kudingeka ulandele imithetho e10 yokuphepha yezempilo yomphakathi ye-COVID-19 ukuvimbela ukutheleleka. Wena udinga futhi ukuphatha amazinga oshukela osegazini ngokuqaphela okukhulu, ushukela egazini ofanele 4-7 mm ngaphambi kokudla, 5-10 ngemuva kokudla. Qaphela ukuba khona kwezimpawu zezinga loshukela omningi egazini, i-hyperglycemia, uzizwa ufuna ukuchama kakhulu kunokujwayelekile, uzizwa woma kakhulu kunokujwayelekile, uzizwa uphathwa yindlala kakhulu kunokujwayelekile. Izenzo zokuvikela izinga loshukela omningi emzimbeni, ama-hypers. Hlola ushukela egazini uma kuphumeleleka, yidla ukudla okufanele, zivocavoce ngendlela efanele. Qaphela ukuba khona kwezimpawu zezinga loshukela obekile egazini, i-hypoglycemia, uzizwa untengantenga, ujuluka, uzizwa uphethwe yindlala, ukushaya kwenhliziyo okusheshayo. Landela izinyathelo ezintathu ukuphatha ushukela ophansi obekile, i-hypoglycemia. Isinyathelo sokuqala, hlola ushukela osegazini ngokushesha, bese udla noma uphuza okuthile okunoshukela, ama-super C amathathu noma inkomishi engu-half yetiye elinoshukela noma unemanedi. Isinyathelo sesibili, ngemuva kwemizuzu eyi-15, phinda isinyathelo sokuqala nesesibili. Isinyathelo sesithathu, uma ushukela egazini ungaphezu kwa-4.0 mm, yidla isineki, ucezwana lwesinkwa noma isithelo. Qaphela ukuba khona kwezimpawu ezinzima kakhulu zezinga loshukela eliphansi egazini, i-hypoglycemia, ukudideka, ukugongobala noma iziwombe zesifo, isihlwathi. Qinisekisa ukuthi umndeni kanye nabangani bayakwazi ukuthola usizo lwezokwelashwa ngokushesha, ukungafaki lutho emlonyeni, ukungajovi i-insulin. Yenza ukuphatha ushukela kube yigunya lakho lenombolo yokuqala. Misa ukutheleleka, vimbela i-COVID-19. Ezempilo yethu zisezandleni zethu.